Umashaya ephindelele ngemashaya ndawonye ngephinda mshaya intene ezinsizwe. Ukikilikiki. Ukukhala kweqhude ekseni ayikho inkomo yokuthonga ngakho ke vukani siyozama. Ukuvuleka amaphiko esikhukhukazi sivikela abantwana bazo uhlebe usefike nokufa ngakho ke ngenani abantwana bami. Ukikilikiki impi yamaqhude emnikeni isongo lakhe vele izinto azombili kudala ishingelana. Amaqaphe ngundaba mlonyeni ningakholakala namhlanje. Umithi inyumba isiqala saphe ngimithe ngakazi maqede uyakhethela usedumeni emasompeni. Uhle wona amakhonde emgedeni lethwe esihlobo zahluma izitshalo ukulala nkavina ngili lehlulekile ukubonile entuthaneni. Ukuphuma kwebhubesi ukubala kwendlone ivile umathangazana ukucoba kwesizimo. Ukuhlala ngegejazilike usishela ukufa nje kwesibili. Kube umsindo wezinsingizi ekuqaleni kwehlathi. Untshilo isililo sikaphezulu komkhono kwelenyoni. Ukuphayiza kwezinkonjane ezindizela phansi ngasemhlabathini. Ukuthula komsindo wezihlonono likhipha umkhovetsheni. Ukubhakuza kwamaphiko ezingududu zindizela phakathi nemizi ngemsindo. Isililo, ukukhala, ukuklewula, iphimbo likafuku emafusini likhipha inhlanzi emanzini. Isililo, ukukhala, ukuklewula, iphimbo likafuku emafusini likhipha inhlanzi emanzini. Ukukhwela kwendonsa esibhakabhakeni phakathi kobusuku. Ukuheleheleza komoya obandayo bafazi beduba inyama. Ukwepha, ukuphambana, ukuphazima, ukuphambana kwembane emhlophe nebomvu wehlu zamxola. Mahlayeni samfumana. Enkundleni yamacala phansi wahlaliswa. Esigcawini samacala phansi waquliswa. Egadiwe ngamehla abovu nezikhala eziyingozi eqashiwe. Ngabanye befuna igazi lakhe beshuka umsobozela. Hawu kahleni seningichaphe kakhulu phela nina ngezinhlamba. Ngalamaganyana eziswane eningihula ukuqa ngawo hleze ngizikhohle nobumina uqobo. Nangazo zonke izinhlamba eningibhiqa ngazo manje ngibiza hleze ngizilibale nobumina ngize ngikhohle na yibala lami. Nangawo wonke lamagama amasha ahlamba lazayo ningiqamba wona hleze ngizilibale nobumina uqobo. Khumbulani ningabami. Ngokuba mhla ngiqoka ukuzophila kulomhlaba kulapho enaqoma khona ukuza kimi. Nenza isivumelwano sokuhlangana nami nganeno kwethuna. Namusukana nibelethwayo nina nonke la nendwelwa yimi nina ngokufa. Mina ke kangisiyena nje unokufa. Kepha ukufa uhlala ngaphakathi kimi. Ngokunjalo ngamandla akhe ngokubhokolo uhlala njalo engihlula. Nanoma ngisuke ngizekini ngisuke ngingazili ukuzonilanda kepha ukuzobona abantu abami. Kepha ngimthuka njalo esenginikeze nina nginiphethe ngesandla endleleni eya ngasethuneni lasekufeni. Ngabanye izinhliziyo zashiwe eqizimbambo ingebhe yokwesaba. Babona amaketanga enqamuka engaqaqwanga bakha phansi. Amehlo abo akade ebove eqwela igazi emgadile ashalaza. Nazo zonke izikhali eziyingozi akade bemqaphe ngazo zabheka phansi okwezimbogo zokudondolezela amakhehle. Babona amaketanga enqamuka bakha phansi. Zinyawo zami ngibelethe nabaya beyoshona bebaleka. Ngezwe elikhulu elokhe bamemeza, khumbulani ningabami. Ngokuba lapho niya khona ngiyakhona. Ngiyodla konke enikudlayo ngiyophuza kini. Mahlayeni. Kwezwakala umsindo wamaxoxo emaxhaphozini amanzi emadanyeni nasemfuleni egelezayo. Kungazelele umuntu zandizi izinyoni zezulu. Kancane
sakhanya isibhakabhaka. Ngezwe elikhulu elokho ememeze njalo ngobuhlungu eyoshona phezulu emafini khumbulani. Ningabami. Usandile ibhubesi chonco.